Awuhlulwa yini ukuthi awakho umshado awumise, only to find out the door, iva elihlabayo ileli iva elifuna ukuthi uzugive up, uqhubeka uncede eminye imishado yabanye abantu. Uzwakala sewukhipha amazwi ukuthi angisezukuyingena into yemishado yabanye abantu ngoba nami iyangihlule yami. My God, kanti uNkulunkulu wemama mata, my sufficient grace, I've got a sufficient grace. Okusho ukuthi sekumele ungabuki owakho umshado failure, buka how many marriages they've been surviving through the anointing. Even if it's not working for you, shaya izandla ukuthi kodwa izulu liyabenefita, izulu lona liyabenefita. Sometimes when God chooses you, ukuchoosela ukuthi uzokwenzela into yi-sacrifice, akubenefiti wena kuqala, kubenefita lona izulu kuqala. Look at Jesus Christ, how Jesus Christ, he managed to die. He died peacefully. John chapter number 10 verse number 18: "I have power to lie down my own life and I also got power to take it up again." An anointed man and women of God kumele abe ne ability, mawungena engxakini, musubona ukufa kuphela ngawe, you must say, "I have the power." Kilos, I have the power. Esingena kulento, but I have the power, I will rise again. Let me tell you what you did not know: the grace of God or the anointing of God ayifi and ayipheli and ayicinywa. You are the only one olahlekelwa i-understanding yokuthi isasebenza lento. If bowuzoba nalento engishoyo ukuthi noma ngife enyameni kodwa ngisaphile emoyeni, if usaphile emoyeni, nenyama izophinde ivuke. Allow me to tell you the truth: if you are going to be used by God, alindela meva. Inkinga yakho nameva, ufuna kube yila meva azosuka eMozambique, la meva azosuka phakathi in your own house, your own family, your own assignment people, your own daughters and sons, your own fathers, your own nation, the one ozosebenza ngabo bafuna ukuthi uzugive ukuthi angisayi. Ngishumayeza imessage engingayazi, ngeke ngishumayeza imessage engangisebenzeli, ngeke ngishumayeza into engayazi, ngeke ngikufake into engasebenzi. I won't waste time, I won't waste your own time. Ngeke ngikunike into engasebenzeli. There was a time la khona ngixoxa no-uncle. When was it? Before ngiye Gansbaai. That was Monday after i-meeting ye-leadership. Siyaxoxa ebusuku lapha, siyaxoxa, siyaxoxa, siyaxoxa. I-princess yami ithi, "Hayi wena, ngiyanibona, you are dreaming. Ah, keep on dreaming, keep on dreaming, guys." Usho ngiyaxoxa, "Okay, keep on dreaming." Abe sithi, "Hayi, let me go and sleep because nina ngiyanibona nisaphupha. Phuphani, qhubekani niphupha." Ngithini ku-uncle? Ngithi, "Uncle, yabo, kule season awusadingi noma yini." Isho njalo, kusho mina, hayi, ngiyamentorisha. Ngithi, "Awusadingi noma yini." Ngithi, "Udinga umuntu ozothi noma kuthiwa uye entabeni athi ngiyanyuka." Ngithi ke, uma ethi akanyuka, akanawo amandla, kulungile, makakulinde ngamanzi ashushu akupholishe inyawo ngoba uye entabeni. Hayi, umuntu ozothi ubungathunywanga yimi ukuya entabeni, sibekela amanzi. Uncle wagxuma, wama ngenyawo suma esitolo, wathi, "Yebo, lento engiyifunayo, lento engiyifunayo." Ngithi kuye, "Do you know ukuthi if I was disappointed and discouraged and ngiphosa ithawula because of my wife, what she did here?" Ngithi, "Ukuphoxakala izulu elalizoba yikho mina mangigive upiswa yileso statement leso," ngithi, "sasingeke silingane nabanye abantu abaningi. Izulu lazoba so disappointed kimi if I was give up." Because of what has happened. Why am I saying that? La invest so much anointing. As a result, ngaphuma ngangibona nokungibona ukuthi ngiyaphi. Wezwa ngami direction kuyiwa kanjani lapho ngikhona. So if now sengizogive up umuntu owangithola ngisebenza. Now izwi lalizoba so much disappointed kwi-investment eliyenzileyo. Let me tell you the truth. Akukho lula ukuma ungalizwanga izulu. Akukho lula ukuthi ume ungalizwanga izulu. But uma ungalizwanga izulu, zenzele ifavor. Njengo Abraham noLot, uAbraham ubizwa uNkulunkulu uyalizwa izulu likhuluma naye. uLot akalizwanga izulu waphuma. But along the way bayaxabana. Nansi befuna yenzeke. uLot akamazi uNkulunkulu ukhuluma kanjani. Kodwa uyamazi uAbraham ukhuluma kanjani. Each time uNkulunkulu ekhuluma ufuna akhulume noAbraham ukuze akhulume noLot. But uLot akeke azamuza uNkulunkulu esekhuluma. Bekumele uLothi athi ngoba uNkulunkulu wakho usakhuluma, khuluma lento ayikhuluma kimi, ngizothatha yona. Listen to me, listen to me, okay, Church of God. Uma uNkulunkulu ungamuzwa, funda ukulalela ivision ithini. Awukwazi ukufuna ukuyizwela uNkulunkulu kanti awukaze wadibana naye from the first place. Omuphi lo nkulunkulu ozodibana naye enhlango ungamazanga ekususe ekhaya? The mistake kaLot, akamzwanga uNkulunkulu, waphuma wakholwa ukuthi uAbraham ukhulunyiwe naye noNkulunkulu, but wayilahla endleleni. Listen to this one. Abantu abaningi bazosala endleleni, basaliswa ukuthi bafuna ukuzenza ngathi uNkulunkulu nabo uyakhuluma nabo, kanti ukukhuluma kukaNkulunkulu kudepende kothenjiswa ipromise. If uAbraham ethule, thula nawe. Angiphinde futhi, uyayazi submission isebenza kanjani? If uAbraham ethule, thula nawe. Kunabantu abangena kwispirit sikaLot, bakhulume kakhulu phezu kaAbraham, kanti uAbraham usalinde uNkulunkulu akhulume. Uzoyithini message elali noma ekuhlaleni uNkulunkulu engakakhulumi nawe? Kuza kanjani sekuba nguwe lotho ofuna ukubona ukuthi makwenziwe kanje, direction siyithole ngawe? Kunabantu abasazokhathazeka, sesiyavala ke kanje. Believe me, thorns into ebekiwe endleleni kuze uphumelele, not ukuthi ufe, not ukuthi ufe. Amen. Jesus Christ, in the book of Matthew chapter number 27, the Bible says uphilisa abantu abagulayo, uvimba abantu bangayi ethuneni. Abaphilisayo uma begula ubavimba ukuthi bangayi ekufeni, bese kubakhona ababanjwe ukufa abavimba ukuthi bangayi ethuneni, bese kubakhona sebefile ethuneni angavumi ithuna libagcine. Bonke uyabahlangula. But in chapter number 27, in verse number 43, sizwa abantu bemhleka bethi uma he is trusting God, let God show up as approve ukuthi uyaxoxa noNkulunkulu ngokumhlangula from the cross. But abantu, because of wakwazi ukukhulula abantu abagulayo, wabavusa abantu ebebesekufeni, wabalanda abantu ethuneni, bese kuthiwa now if uyebekwazi ukucommunicate noNkulunkulu, nakube ukuthi naye yakhe impilo ke iyahlanguleka. Baqhubeka bamhlaba ngamathorns, qhubeka bamhlaba ngamathorns. The moment besho kanjalo, I went through and I went deeper. I find that another the same chapter 27, in verse number 37, when Jesus Christ now efa, babhala document phezu kwekhanda lakhe, bathiwa, "This one, he is called the King of Jews." According to them, bayamhleka, they are mocking at him. When they do so, they thought bayamhleka, kanti yiva lena balenzayo. At the same time bayamcrowna ngalento azoba yiyo. Do you remember ukuthi Jesus Christ, before ezohlalisa ezulwini, efakwa isithaba sasezulwini, wafakwa isithaba sameva emhlabeni? Baqala bamfaka isithaba sameva before bezomfaka isithaba sasezulwini. Wena eyakhe impilo. Ufuna ukuthi ibe delivered so easy. Awukadibani nameva azokuhlaba. Listen to this one: when God declare uthando lakhe nokuthi uzoba anointed, believe me, izokwenzeka lento engisho kweyakhe impilo, not unless isizini yakho yokuba promoted isesekude. If now it's very near, isizini yakho yokuba promoted, kunehlazo ufuna ulazi ukuthi lami leli, ulazi lele lami leli, mahlala khona lawa, uzukwazi kuma likhona. My grace is sufficient, my grace is sufficient, my grace is sufficient. First Samuel chapter number 16 verse number 1, God is announcing to Prophet Samuel, "Go and anoint King David. I've seen myself a king there. Go and anoint you David." Says Yahweh, "Go and anoint you David for me." The Bible says when God says, "Go and anoint you David for me," he says he will be the king on my behalf. I love him so much. But what I discovered there in chapter number 18, the same man who was announced by God that he is going to be a king on his behalf, Saul, the king Saul, in chapter number 18 verse number 11, when he discovered that the anointing upon David's head, it was now too much, now he made a plan. He took a spear and he tried to pin him on the wall. Wazama ukumhlaba ngomkhonto, emhlaba emphosa odongeni, but only to find out the grace of the Lord is sufficient upon David. Listen to me, the same thing elwa nawe, it is the very same thing epromota. Iproblem yakho ukuthi wena makufika isizini yepromotion yakho, when you are running away. The very same Saul who's fighting David ngomkhonto, ofuna ukumhlaba, it is the very same Saul ohlezi esitulweni sika David. Listen to me, your problem, uthanda ukukhuluma kakhulu, ukhuluma into ongazi understand. I don't have to fight negative. You need to understand one thing, the mystery of this kingdom. Once wabona wenza kahle, kwavela izinto ezenza kabi, then you must know ukuthi now around this place, that's where my promotion is. Around this area, that's where my promotion is. I'm saying to you, David was persecuted right there in the palace, lapho kumele abuse khona, lapho kumele ahlale khona, lapho khona kumele alaleleke khona, but ufuna ukubulawa khona. Allow me to tell you, the sufficient grace of the Lord that you are carrying, that is upon you, it is enough, it is enough, it is enough. Wena uthemba inyembezi kakhulu, mawukhala awuyekwa utshaba ukuthi uyakhala, mawukhala alukuyekela ukuthi uyakhala. Utshaba lukubetha noma usukhala, lukubetha noma usukhala usudabukisa, lukuyeki. All what you need now is to rise ngegrace kaNkulunkulu ephekwakho. You need to remember what was deposited in your life. Abantu bayayilibala lento efakwe phambi kwempilo zabo. When you forget, lama challenge avukayo bewuyaphi? Lama challenge asavuke bewenza lempi esikubulula ibulala nje, bekade ubhekaphi? Bese uyayishintsha direction. Akumelanga uyishintshe direction. If you are moving forward, bese kuvuka intshaba, bese uyasho. Psalms chapter number 23 in verse number 5, "The Lord prepared a table in front of my enemies." Listen to me, awukwazi ukucelebrate ube free kanti awuzazi intshaba. Itafula lakho lokungcebeleka lineyintshaba phambi kwazo, and wena learn, funda ukuthi kubhekwana kanjani netafula, ziyeke intshaba. The grace, it's sufficient. Oh, mina, I've seen men and women. Women of God bayeke ipulpit, bashumayela indaba lapha ngaphandle, bayeke lento abaphathiswa yona. My Father, my Father, I decree and I declare, lolu hambe ngabizelwa lona, I won't throw away the mantle, the towel. Angeke ngiyilahle bafana, ngeke ngiyishumayele imessage engayinikwanga izulu. I know one thing, i-enemy, why is targeting me? Ifuna ngidivert, ngidilute, ngidecrease. I won't decrease, I won't go back. Ihlazo likhona, I will able to stand tall, I will stand firm, I will stand firm. I will preach the way I preach, the way God gave me the message. Ihlazo malibe khona, but what I know God is doing, the grace, the grace, the grace. Did you know ayipheli ingxaki? But what is happening ukuthi nguwe onyukayo. Angiphinde futhi, ngoba khona bazokhala ukuthi isusu ingxaki, khona bakhala ukuthi zibulawa ingxaki. Did you know ukuthi mawukhalula sekufika isikhathi sakuse promotion? Awufuni, ngiyabona awufuni. Did you know asisuswa and ayipheli? Abathakathi namaku awafi, makufanele kuvuka intshontsho lakhona, livuke lithathe igwam, lithakathe, liqhubeka lapho makhulu agcine khona. So what you need to do when I rise to another level, to the higher position, don't cry ngabantu abakwenza wrong. Ungubaba Sunday school, allow me to tell you, asibalekeli imfazwe, but siyaba promoted, sipromotwa yiwo lameva. Yiwo lameva, yiwo lameva. Sometimes asiwafuni, kodwa you must know that siyawadinga manthepha lameva. Asiwafuni wona, hayi, nami ngeke ngiwakhethe, kodwa into ekhona siyawadinga. What you did not know, Jesus Christ ebengeke aye kwithrone yasezulwini if Judas was not there. If Judas was not there, ubani obezompromota? Awufuni ukuvuma. If Judas was not there, ubani obezompromota? Ucabanga ukuthi ijourney yakhona yabantu abazohambisa ngerama shushu? Journey yakho yangempela yakwamoya funa abantu berama. Ngeke. Each time unikezwa into enamandla around you, uzoba khona ozokhuluma ukuthi isizini yokuphumelela kwakho isifikile. Yena uzo-announce lokho, akanaye into akwazi ukuyenza. Haphalade angithi nina ningithanda, nizongimasaja, ngeke ningenze wrong, ngeke ningizwise kabuhlungu, ngoba niyangithanda, nizongisupport. But lona uzokwenza sure uyangidedela, uyangidedela ukuze kuproveke ubabalo ukuthi lunamandla, ukuthi lunamandla, ukuthi lunamandla. Judges 14 verse 4, verse number 4. Samson, "I want a wife." He told his parent, "I want a wife, get me a wife in Philistine." Bathwala izandla ekhanda, baze bathi, "Yo, yo, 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 usilandela ingxaki, uyothini mafili? Usilandela ingxaki, awazi abantu bayasithuthisa, siyaboyika thina." Verse number 4 and 5. They did not know it was the plan of God. It was God hand ukuthi leliyava balisabayo fanele lisondele kufutshane, fanele lisondele kufutshane. That's why Delilah angimzoni namhlanje, mangambona ngathi hayi, wasebenza umsebenzi omkhulu. Hayi, mina ngamncoma ukuthi Delilah, ngamncoma, angimzondi tu, ngoba wasebenza umsebenzi omkhulu. Each time you experience such a company, so uyazi ukuthi bazongincedisa laba bantu. Kuwukuthi ngoba wena ufuni, wena ufuna ukuncedwa yilaba abakuthandayo. Each time they backmouth you, bazokuncedisa. Ubaba laliveli makukuhle, luvela makubuhlungu. Chapter number 16, Judges again, verse number 19. Same Delilah wathi, "Ngitshela amandla akho akuphi wena." UDelilah ebuza amandla akhe, wayengekho wrong. Wena bekufuna ukuthemba ubabalo kaNkulunkulu, wasaba ukuthi uyamblackmaila, uthi, "How many times uthi uyangithanda? You love, you love, you love, you love, you love, you love, you love me, kodwa you keep telling me lies." Kunalenyana bazoyifuna abaseduze nawe, abayifuneli okuhle, kodwa bayifunela ukuthi ngayo lenyane wena, it's either you are destroyeka uma uyapromoteka. Angikutshela kokugcina, noma uthi ubani ohamba naye, noma uthi ubani omthandayo, khona ifa. Uyazi mina kunabantu okungamela ngithi no kubo, ngisho Sunday school. Uyazi mama, ngeke mina, hayi, Sunday school uyaphoxeka. Sunday school make washo mina ukuthi no, uphoxeka lokho ukuthi how much more abantu abadala eza nje kimi egijima ngibazongihakha, ngisho noma kuthiwa ungcolile, mina ngithi mangazathi no, uyaphoxa. Hey, I've seen it, I've seen it lapha enkonzweni, ngisho abantwana abancane bayaphoxa. Mina kumele ngithi no, ngisho noma ngizwa ukuthi kunzima manje, kodwa kumele ngithi no. Owami no ubulala idumbu, ukhipha idumbu. So you must know, moya empumelelweni kunethorn. Le thorn, uncle, ngeke uyibalekele, izokuhlaba kuyoze kubuye inkosi, ngeke uyibalekele. Ngisho ngathi wena namhlanje asizazi ezakhe indaba, but lelova likhona, lelova likhona. Wonke umuntu unalo iva lakhe. Athi seshumayele kakhulu, axa usho uba broke endlini, kulala kulanjiwe, iva lakhe leliya, iva lakhe. Athi laleleke ecaweni, laleleke enkonzweni, but angalaleleke endlini, iva lakhe, iva lakhe, ilakhe. Hallelujah. Let me not further waste time. Can we stand on our feet? Elabasakabele nado. Alagabalagadalia. Lupenaske. La parado vea kabaila. My God. Ngicela ukukutshela ungakavumi uku-acknowledge ukuthi likhona iva, ngeke usurvive. You see ukuthi as siye entabeni, uthi uNkulunkulu laba bazobe besahlushwa ukuphuza ialcohol, mabeke bangena kwiprayer kule season esingena kuyo bengashintshanga, nalaba abasahlulwa umbulo bengashintshanga. Uyazi, when this thing happened, it's like a scanner, yabo, i scanner safika nakimi, nami ngaba novalo, yazi, ungancancaza ngathi, "Oh God, am I going to survive here?" Yabona, ngisho wonke umuntu, when the spirit and the presence of God ifika kuwe, akuthuleki, because you are in flesh. Ngeke ume tall, ngeke ube firm, ngeke ube bold phambi kobuhlalo kwesihlalo senkosi. Even uJohn lo bhale isambulo, when the presence of God visited him, he bowed down. When the angel comes, yathi angel, "No, hayi, sungasukuma, ngikanye nawe, ngilethe imessage kuwe." Now when I see that umbulo, inhlobo ngeinhlobo zezono ezidliwa inyama, kwathiwa if anyone phakathi kwabantu obashumayezayo nabo bezovuma ukugibela entabeni, baphinde bahambe besenjalo, but bathi ehlabathini lonke bayoshumayela igospel epowerful, but bashumayela nesono futhi esipowerful. Lento ubukade ubhizi ngayo izothola ifuel. Izothola ifuel. Uzobona uhlobo labantu uzoba mentorisha. Bazobe benjani? Bavuma ukureceive intambiso ye promotion while behlezi kwi throne yokulawula bengama king, but also this thing is going to cause them an huge embarrassment okuzokwenza ukuthi i-kingship yakho or kingdom yakho ibe questionable. I'm telling you what is going to happen. Lento ezokwenzeka iqalile iya kwi nations and nations. Are we together? So God, he is now permitting us ngemantle. You still remember I told you about the national prayer? Is there anyone osayikhumbula ngisho? I was given the mantle to we must pray for a national prayer. Are we together? So that national prayer, now God is now telling me again, now lift up the light, because now the nations are waiting. They are in darkness. You will experience what I'm telling you now. Soon, sooner, sooner, you will experience what I'm telling you. You will see people looking for deliverance, looking for help. That is why with these 3 days fasting, asiyeli kuyothandaza namadimoni lapha, siyozipurifya. It's like a confession or ngizothini yabo, ukuhlambuluka, ukuzipurifya, ukuzenza nyulu, because we are climbing to another dimension. So as we are climbing to another chapter and another page, kumele siye sinyulu, singekho ndikidiki. It's up to you uyayibelieve le or not, and I refuse to come back ngisafana nasekuqaleni. The anointing God is delivered, he's delivering in the ministry. It is so amazing, it's so strong, it's so mighty, and I know, I'm not sure noma uyayibelieve lento. We are going to be unstoppable, meaning when you come back from the mountain, no, we are going to take the Friday night. Siya ngo Friday lapha in the evening. Start to Friday, not Wednesday. Friday, the last day yakho. Siya ntabe ngo Friday. When we come back from the mountain, menapha kunkaphele kathuaba, uzobe wehla ugcwele amandla omlilo. You still remember uMoses? He visited God 40 days and 40 nights. Wehle entabeni enobuqaqawule engabhekeki riphathali. uIsrael wayehluleka nokumjonga uMoses, ugcwele ubuqaqawuli bokuhlala noNkulunkulu alatheke pha. Allow me to decree and to declare, if you are going to attend this fasting and prayer, you come back une glory. The season of your glorious is taking place now. The season of glorious is taking place now. Anything that was suffocating you and troubling you, you must know it now. Isikhathi sakho sokulawula yona sesifikile. Are you ready, somebody? Are you ready? You cannot meet God and impilo yakho iphinde ifane nasekuqaleni. Everyone odibana noNkulunkulu kuyashintsha, kuba khona umehluko. I decree and I declare, ushintsho lusendleleni kweyakho impilo, shintsho lusendleleni kweyakho impilo. Can you move the chest for us? Ushintsho lusendleleni kweyakho impilo. We decree and I declare, ushintsho lusendleleni kweyakho impilo. Khumbula uNkulunkulu ngembewu yakho. Some of you ngeke ngizwe, but hoyo abanye bazoyizwa nengisho. Esiyavala lokhu engikushoyo, uzokubona kwenzeka as we are moving forward. Akekho umuntu ezoyomcela sithi sicela uncedo, sicela ubuye, sicela wenze kahle. Umuntu uzoyibonela, uzoyibonela, uzoyibonela. Abasayophumula ngeke bakhunjuzwe yimi nawe, bazoyibonela ukuthi akuhlaleki bungekho ubuqaqawula. Isaiah 60 verse number 2: "The gross darkness which shall cover the whole world, but you will stand firm." Nations will come to your light. They will come to your light. They will come to your light. Cela usenzele favor ke. Yeka ukuba negative. Focus.